Sanibona, phinde nginibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu engcwele omuhle othandekayo othembekile omangalisayo yikho konke kukho konke osithanda njalo, osibekela njalo, osibheka njalo, osibona njalo, osihambela njalo, osilangazelela njalo mihla yonke yokuphila kwethu. Singabantu kumehlele sihlezi sazi ukuthi kumele hleze sazi ukuthi izulu lisithandile, izulu lisilangazelela, izulu lisilindile, izulu liyakudinga wena, izulu liyakubiza nawe, izulu liyakufuna futhi nanamhlanje nanakusasa nangalela langa. That is why uJehova umdali wezulu nomhlaba esakubusisa nempilo ungayideserve. That is why uNkulunkulu esakuvusa ekuseni ekubeni kodwa ubuhlele izinto ezingekho right ngaphambi kobuso bakhe. That is why uJehova umdali wezulu nomhlaba esakuvusa ekuseni kodwa izolo ubungamlalelanga. That is why uJehova umdali wezulu nomhlaba vusa ekuseni kodwa izolo ube wenze izono inqwaba yezono. Singabantu yazi kahle kahle lapha emhlabeni kuyakuthiwa ama-statistics kufiwa inqwaba yabantu each and every second kunomuntu ofayo lapha emhlabeni, whether kwelinye izwe nalapha noma kwisibhedlela thizeni, kwikliniki thizeni, ndawana thizeni, noma ikephi noma kanjani, each and every second kufa umuntu. Imagine wena ama-second amangaka owasurvivayo, imizuzu emingaka edlulayo idlule nawe usaphila, isikhathi eside kangaka. Usuke usengcupheni nawe, usuke ukiriski nawe ukuthi nawe mhlasimbe ngathi nje kuphela loya mzuzu loya uphele kanye nawe, lingathi shona ilanga ngalo lasuku lishone kanye nawe. But uJehova nqabe nawe, uJehova ngavumi nawe, uJehova ngafuni nawe, uJehova qhubeka kugcine, uJehova qhubeka kuthande, uJehova qhubeka kuhlenge, uJehova qhubeka kuphilise. Uzothini? Uphiliswa ukuthi ulala udlile, uphiliswa ukuthi udla kahle, udla ama-fruits nama-veg, uphiliswa ukuthi mhlasimbe cha, awuphiliswe lokho, uphiliswe uJehova ngoba njengamanje siphila ngaphansi komusa, ngoba yonke into iyabulala. Even nawo ama-fruits nama-veg they are killer njengamanje. Even zonke izinto esizicabangayo sitshela ukuthi lo mhlawumbe lokungcono, mhlawumbe lokuphephile, mhlawumbe loku-right, akusekho oku-right njengamanje. Everything isiyabulala, everything ayisekho right, everything is contaminated, everything is chemical, everything is nomuthi, everything is iguqukile. For a matter of fact, izinto seziguqukile asisezona lezi esizicabanga, because there is a lot of black magic ethatha indawo ebusayo njengamanje. So uyitshela ukuthi uthenga ifruit thizeni kanti cha, it was just changed. Kahle kahle leli fruit akusilona ifruit but inyama thizeni. Sibhekane nenhlekelele engekho right bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Even izilwane uzitshela ukuthi isilwane nje thizeni kanti cha, it is the satanist eliziguqulile lazenza lesilwane lesi, because these people they can do zonke lezi zinto, they can use black magic ukuthi baziguqule, more especially ukulwisana nabo bonke abantu abenza intando kaNkulunkulu, more especially ukulwisana nabo bonke abantu ababiza igama likaNkulunkulu. That is why in most cases kumele hlezi sazi sikhumbula ukuthi lapha ezikhathini zokugcina njengamanje into ezokwenzeka kubantu, into ezokwenzeka emhlabeni wonke, into ezokwenzeka ezizweni zonke, bonke abantu bazodlana bodwa, bazobulana bodwa, bazokwenza zonke izinto bezitshela ukuthi baphila kahle kanti cha, sekubusa ubulwane nobudlova osebugcwele phakathi kithi. Bantu baNkulunkulu kuningi uJehova umdali wezulu nomhlaba hleze efuna ukuthi sikwazi, hleze efuna ukuthi siqonde, hleze efuna ukuthi sikhalima ngakho, hleze efuna ukuthi sizilungise ezindleleni zethu zonke, because yithi siphila lapha emhlabeni, yithi sibhekana nazo zonke lezi zinto esibhekana nazo each and every day, yithi sibona wonke lamanyala akhona sonke isikhathi, yithi sibhekana nazo zonke izinhlekele lezi khona ezenzekayo usuku nosuku, umzuzu nozulu. So kubalekile ukuthi bantu baNkulunkulu kube yithi futhi esazi ukuthi yithi si-responsible ukuthi sizibuyisele enkosini kumdali wezulu nomhlaba, ukuze sizihlenge thina, ukuze siziphulukise thina, ukuze sikwazi ukuthola ukuphila okuphakade. Ngoba uma singakwenzi lokho ithina soba senkingeni futhi. Yazi ziningi izinto uJehova umdali wezulu nomhlaba athi mezembula, athi meziveza, athi mezichaza abantu abaningi bangayikholwa. Athi meziveza ukuthi kahle kahle ukuthi kukuthi abantu bathi hayi bayikho lonto kudlalwa ngathi hayibo ungazosenza ilima lonto. Nibuka kakhulu ama-movie nina, ama-movie kwayiwona, they are created by abantu ababizwa ngokuthi ama-Freemasons, which is abantu ababona izinto kwezikamoya. People who can predict i-future, bakutshela ukuthi kuzokwenzakala in future. Not that futhi baye-predict, it's because bayazi ukuthi yini eplaniwe yahlelelwa umuntu ukuthi abhekane nayo kusasa. Thola ukuthi bazosifika basitshele ngecomputer thizeni ukuthi okay, this is the type of computer le ukwazi ukungena kuyona, ukwazi ukwenza 1 no 2 no 3, ngoba nivele isi-create-iwe
It's like izinto eziningi ezi-create ubumnyama bayi-create and then they store them somewhere and they come balebele bekuveza nje kancane kancane. If unganaki ngeke uzubone, but if ungumuntu onakayo uyabhekisisa ukuthi ngeke la lezi zinto lezi azikho. But in most cases kusuke kuvezwa izinto ezizokwenzeka, either ziyenzeka already somewhere somehow, or either zizokwenzeka soonest ngokusondela kakhulu, or zisazokwenzeka in many years to come. But kusuke kuyizinto ezizo 100% ezizokwenzeka. Abantu bangakholwa ukuthi amazombi into ekhona, into eyobonakala ngelinye ilanga. Bengakholwa ukuthi amazimzimi into ekhona, into eyobonakala ngelinye ilanga. Bengakholwa ukuthi otikoloshe sibobona even ko-Popeye lezi zinto amadoda la amafishane ko-Snow White ko-banibani, izinto ezikhona ezobonakala ngelinye ilanga. Ama-dinosaurs, zonke lezi zinto, because inzalo yalezi yazingelosi, so zonke lezi zinto they do exist. Kuphela khona la zicashe khona, khona la ziyifihle khona, but njengamanje siphila esikhathini lapho khona sesiziveza, sesifuna ukubonakala ukuthi ayibona, hello sikhona, we are here, we are living amongst you, we are living with you. Because zonke lezi zinto lezi nathi nazo zifuna ukufila ukuthi kunjani ukuba umuntu, zifuna ukufila ukuthi kunjani ukuphila, zifuna ukufila ukuthi kunjani ukuthandwa, kunjani ukwenza ucansi, kunjani ukukhuluma, kunjani ukulala, kunjani. They want to feel all these things. Kunjani ukudla, kunjani zonke lezi zinto. How does it feel to be a human being? How does it feel to be in the body? So singabantu, if singakhuli ngokamoya, singakhuli sizixhumanise noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, wonke la madokodo la uJehova umdali wezulu nomhlaba asibusise ngawo, asibeka ukuthi sisebenze kuwo, iwona azohleze esetshenziswa ile mimoya. If ungakhulile idokodo lakho lizosebenziswa nomuphi umoya nanoma ngasiphi isikhathi ngendlela othanda ngayo. Ngoba kahle kahle amadokodo ethi ayigumbi likamoya engcwele. Usho njalo incwadi yabaseKorinto bokuqala chapter 6 verse 19 ukuthi awazi yini ukuthi lo mzimba lo uyithempeli likamoya engcwele engamele wenze nanoma yini ngawo. Because uyazi uNkulunkulu ukuthi if wenza nanoma yini ngawo kuzokwenzakalani, uzongcola ngithi. And mase usungcolile u-attracta every spirit esingcolile around, bese uzohlala kuwena. Mase usuhleli kuwena lo moya lo ongcolile uzothandela, uzobona ukuthi kwaze kwamnandi ukuhlala lo mzimba, kwaze kwamnandi yazi uphila impilo emnandi lo muntu right enokuthula enonjabulo lana, angiqhubeke ngihlale naye, angiqhubeke ngibuse naye. Ngaleyo ndlela uzothi usuhleli kuwena uzofuna ukuthi uhleli njalo ungcolile wena, uhleli njalo usukile ebukhona kaNkulunkulu, because ukungcola kuyamcunula uNkulunkulu, ukungcola kuyamsusa uNkulunkulu eduze nakho, ukungcola kwenza uNkulunkulu angahlali kuwe, ingenzeki futhi intando kaNkulunkulu. Ukungcola kuyi-direct opposite yobungcwele. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi yonke lento esiphila nayo, yonke le mimoya uJehova umdali wezulu nomhlaba angayidalanga. Zonke lezi ilwane uJehova washo kanjalo wathi senizobona izilwane eziningi engayidalanga zizoninikeza inkinga kulezi ikhathi zokugcina. Zonke lezi zilwane uJehova umdali wezulu nomhlaba angazidalanga, nempela zizosinikeza inkinga and ngempela seziqalile. Njengamanje sibona izangoma sezigcwele kangaka because imimoya isingenile yathandela yathi okay sohlala kule mzimba. Sibona abantu bathi banabantu abadala so wena nokuthi kanti cha, it is people abagifted kahle kahle uNkulunkulu ababusisile ukuthi bakwazi ukureceive messages from heaven, messages from izulu, bethola umyalezo ovela kuNkulunkulu direct, khona bezokwazi ukuthi bazosebenza lapha emhlabeni, khona bezokwazi ukuziphulukisa bona, khona bezokwazi ukuqondisa nokusindisa abanye, khona bezokwazi ukuthumeka, khona bezokwazi ukuhlala nomoya kaNkulunkulu. Because if sinomoya kaNkulunkulu ingale nkathi sikwazi ukuphila impilo efanelekile yobungcwele, impilo ezosiza thina kusasa. Because uma uhleli nomoya kaNkulunkulu uyakhoja, uyakuyala, uyakusiza, uyaqondisa, uyakubusa. But if sizenzela thina umathanda sizobuswa yimimoya yobumnyama ezohlezi ikhoja shona ngala ifuna ukuthi idle yona, ifuna ukuthi ingcolise wena, ifuna ukuthi uNkulunkulu akahlali nawe, asuke eduze nawe, khona uzohlezi uphatheke kabi, khona uzohlezi usosizini, khona uzohlezi usebuhlungweni, khona uzohlezi ukhala, khona uzohlezi ungezoba nokuphila okuphakade. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi siqonde ukuthi konke kaNkulunkulu asivezela kona masikholwe ngoba kuyiqiniso. Uzokubona mhlasimpe sekulate ngelinye ilanga if uzobe umuntu onenkani uzothi hayi bayikho lonto kudlalwa ngathi awusekwabona apha indaba ama-vampire, it's just a movie leyo nto lena. Ukholela izinto ezisema-movie cha aveni naive nina, aveni hayi into zey'ngane lezi basuke besika you are telling me ukuthi bengaspenda u5 years bezovudala nje bezokwenza i-fiction into engekho. Because ama-movie they take approximately u5 years ukuthi movie ipheleliswe. They spend millions and millions ukuthi movie ikwazi ukuthi ikhandeke. Bakhokhela wonke ama-characters, cast, crew, makeup,
wardrobe, everything esuke ikhona esuke idinge ngaleso sikhathi, ama-directors, ama-producers, zonke lezi zinto basuke bepredicta izinto ezikhona. And in most cases izinto emele siyazi bantu kaNkulunkulu ukuthi kusuke kuhamba nama-spirit futhi kuwona lama-movie, because they need the real thing, the real deal, khona kuzocaca kuzobonakala isithombe esiyiso esifanelekile. Ubone kwi-movie engazuthi abantu bayahlanya nani mhlawumbe kuyagidwa kushaya kubizwa ibongo thizeni, kanti basuke beyibiza ngampela le mimoya. I've heard from umpriest wami enkonzweni esho ukuthi useke wayisho lento uMncube. Who is this guy lo I think he's still acting kuZalo, i-character yakhe kwaNgusibonelo uzithi Wiseman Ncube, yes, esho ukuthi ngale nkathi be-actor lezi zinto zabo ezithi omkhokha nani, athi ngale nkathi kuthiwa bebiza ibongo, it's like umzimba wakho uyashintsha, azizwe sene-energy, azizwe ngazuthi uyayenza ngampela lento. That is when loyo moya lo usufika, because ngale nkathi beshaya igubhu beshayela zonke lezi zinto, they are really calling zonke lezi zinto, they are really calling yonke le mimoya ukuthi ibe nabo ngaleso sikhathi. And wena uyaqhamuka uyabuka, nawe you are attracting the same spirit ukuthi sizohlala kuwe. That is why zonke lezi zinto abantu bezibeliever, that is why zonke lezi zinto zenza abantu impilo zabo zingahambi kahle, zenza abantu bangacabangi kahle, zenza abantu baphila impilo nje engacacile, enga-understandeki, engaqondakali, kodwa impilo abangayithandi kwayibona at the end of the day. Because one thing engihlezi ngiyazi, abantu abayithandi le mpilo abayiphilayo, abayithandi, I repeat, abayithandi. Sebeyayiphila nje just because usavuka, usalala, usadla nani, but deep down akayithandi. Because umuntu wangampela weqiniso, odinga ukunakekela, odinga ukondliwa, odinga ukukhuliswa, lo ongaphakathi, ongumphefumulo wakho, oyigama lakho, oyisiqu sakho, owuqobo lwakho. Yabo ngale nkathi bexhumene nomuntu wangaphandle, that is when kubizeka wena, because ngale nkathi uNkulunkulu ekudala ngithi uqala wadala isidumbu, wadala umphefumulo. So wasithatha umphefumulo ufaka la isidumbwini, kwaba kanjalo umphefumulo ophilayo. Zimbili lezi zinto. So isidumbu lesi sihlezi sinakekelwe, and akekho ongasinakekela isidumbu sakhe. Bonke abantu bayinakekela idumbu zabo. That is why no breakfast, no lunch, no supper. Ekseni breakfast umuntu uyazi ukuthi kumele adle, ilunch kumele uyazi ukuthi kumele adle, isupper uyazi ukuthi kumele adle. But lo munye umuntu lo okamoya, okumphefumulo wakho, owuqobo lwakho, isikhathi esiningi asiqekeli ukuthi simnakekelele, isikhathi esiningi siyamkhohlwa, isikhathi esiningi uyakusho ukuthi hawu Nkosi yami, awu iBhayibheli ngilifundile nani, because lo wondliwa nguNkulunkulu kuphela, akondle ngenye into. Uyabonga le nkathi uzizwa ubhorekile, uzizwa ukuthi yazi nale ngoma iyangibhora nje, uthi uyabuka i-TV yakubhora lokudlala izinto ezizodwa, uthi uyabuka ifoni yakho nabantu ba-offline, uzothi uzoposta ukuthi awu Nkosi yami awazobhora uWhatsApp nani bapha abantu kanti nani. It is because you are hungry spiritually, ulambile solically, empty ngengaphakathi lakho, udinga ukufilwa, udinga ukufakwa, udinga ukondliwa, ulambile. Ngale nkathi usukulambile isisakho sikhala sithi kuthi uyavula efrijini akukho ukudla, uzuphatheka kabi, uzudinwa, uzucasuka, uzigazi lakho shona phansi. That is when nangaleyo ndlela, ingaleyo ndlela olamba ngayo nasemphefumulweni wakho, uthi usabathe ayikho into engakusuthisa, uthi usabathe ayikho ngoba umphefumulo wakho usukulangazelela uJehova nje kuphela. That is why even abantu sebephuzile baqala phansi bahlabelela izingoma zasenkonzweni owosana, because ingale nkathi umphefumulo wabo isibubula isisingaphezulu, ngoba inyama isuke isikhathele, inyama isuke isishayekile, inyama isuke isidangele, usungasekho soba, usungasekho engqondweni. So bantu baNkulunkulu, ngiyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi okaNkulunkulu sihlezi sikwazi ukuthi kuyohlezi kuyiqiniso, whether uyakholwa, whether ukholwa kuyiqiniso, whether uyazitshela ukuthi kuzokwenzeka, whether uzitshela ukuthi hayi akusoze kwenzeka kodwa kusalayo kuyokwenzeka, whether uyakuthatha ukugcine, whether ukugcina uyakulahla okwakho lokho. But ngaso sonke isikhathi iziprofethi, more especially iziprofethi, ziyohlezi zifezeka. Imele siqoqashele nje siqikelele ukuthi zingafezeki ngokubi ngathi, kodwa zifeze ngokuhle ngaso sonke isikhathi. Ngoba impilo engumzuzwana, impilo emfishane, impilo yesikhashana. Ekuzodinga ukuthi nathi siqaphelisise zonke izinto esizenzayo, siqaphelisise zonke izinto esizibukayo, siqaphelisise konke ukuhamba kwethu, siqaphelisise yonke into ngaso sonke isikhathi.
ngoba uJehova ulangazelela ukusihlenga, uJehova ulangazelela ukusisiza, uJehova ulangazelela ukusibekela, uJehova ulangazelela ukuthi asenzele konke okuhle ngobubele bakhe nangothando lakhe nangomusa wakhe ngaso sonke isikhathi. That is why ufuna ukusembulela zonke lezi zindaba. So sekuyisikhathi abantu baNkulunkulu ukuthi yonke into uJehova iletha kithi esikhanyisela ngayo, sazi ukuthi iliqiniso. Ayikaze yaba manga, ayikaze yaba inkohliso, ayisoze futhi yabe inkohliso, because uJehova akakhohlisi. But kubalekile futhi ukuthi sibahlolisise omoya. Sihlolisise izinto esizibukayo, sihlolisise izinto esikhandlekelayo. That is why everything abantu baNkulunkulu ngiyaphinda yonke into iyakhulekelwa, iyanxuselwa enkosini. Yonke into iyacelwa ukuthi inkosi ngisize, inkosi ngikhanyisele, inkosi ngenzele ukuthi, ngoba konke sekungcolile, konke kunomoya thizeni. And uNkulunkulu ade sanda kutshala kibi ukuthi yonke into iyakhuluma, and that is so true. Everything talks. Ngoba yonke into inomoya. Ipeni lelo uzothenga esitolo lizohamba nespirit thizeni. Ngisho tissue uzohamba nespirit thizeni. Everything ngale kathi abantu benza ama covenant, benza isivumelwano nani. Umoya uyasuka uyohlala kuleyo nto leyo. Because umoya uyahlala kwi cloth kanje everything inomoya, everything iyakhuluma, everything iyaphila. Abantu azibuza umuntu ukuthi why mina njalo ngaso sonke isikhathi enkonzweni umfundisi meshumayela ngivele ngizele. Leli cici lifakela endlebeni zakho. Why umfundisi ngingayazi intshumayelo bekade nje hour lonke kodwa ngizwanga ngisho into eyodwa. Leli cici olifakela livele livale thimthaqo amadlebe akho. Hawu, yazi abantu babona izinto engayiboni. Wena ubona kanjani ukuthi luyani umuntu kaNkulunkulu mina ngamboni? Ilento efakela ivala amehlo akho, lento efakela neenkophe zokufakela uNkulunkulu ekubusisile ngeenkophe ezikwanele ezi right for wena ezikwenza ube muhle, kodwa ubona ukuthi ngcono ede ezinye ngeke uzubone ngezinto zakamoya. Ngeke uzukhuluma iqiniso indebe zakho because mhlawumbe usagcobisa iruji. Ngeke uzuyenza intando kaNkulunkulu because zonke izinto osazifakile esazigcinile kuwena izinto ezingabhilongi kuNkulunkulu kwaseqaleni, izinto ezingabhilongi kuMdali wezulu nomhlaba, izinto azinyanyayo, izinto angazifuni, izinto ezimcunulayo, and more especially izinto ezibuswa amadimoni. So abantu baNkulunkulu sekuyisikhathi sokuthi manje sikwamukele ngoba kunje akuzojika futhi kuzoba nje kuzoba worse kakhulu kunaqala. Umbuzo uthi thina sikuphi? Siphila impiloni, silangazelela abani, senza njani, senza ini? uJehova uMdali wezulu nomhlaba usasibekezelele abantu baNkulunkulu, usasibekele, usasilondolozile, usasiqinisile, usasihlengile, usasithandile. So isihloko sethu nje ngifisa sikhulume ngaso namhlanje ngokona uNkulunkulu sithi insila inguwe ubuwena buyadlulela. Insila inguwe ubuwena buyadlulela. Mina ngiyangithanda ukuthi abantu bake bahlakaza ingqondo zabo ukuyibuza izinto eziningi uhlala ujule. Ukuthi why makushona umuntu ingubo zakhe kuthiwa ingathintwa? Why makushona umuntu kuthiwa into yakhe ayithi ukubeka kancane mhlawumbe for 3 months? Why makushona umuntu kuthiwa lezi ngubo lezi akade hambe nazo esibhedlela kuthiwa kumele agqitshwe nazo? Why makushona umuntu uzibuze zonke lezo zinto lezo uzijulele? And I promise you ngokujula kwakho ngoba uJehova uMdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu omuhle simthandayo ongcwele kaSomandla uhlola ingaphakathi lakho. Yabo lento eyicabangayo uyayibuka, ayi-analyze. Athi kanti ingane yami ithanda lokho, kanti ingane yami ifuna lokho, kanti ingane yami ayikwazi lokho, kanti ingane yami idinga lokho. Ebese yaqhamuka kunikeze yonke lento leyo udinga ngaleso sikhathi. Thina singabantu asikuboni ukuthi ucabangani, asikuboni ukuthi uzindla ngani, asikuboni ukuthi ufisani up until mhlawumbe uzokhiphe ngeindebe zakho. But awudingi ukuthi uzokhiphe ngeindebe zakho kuJehova because yena uyabona, yena ubona ingaphakathi lakho uqobo lwalo. Leli athandayo, axhumana nalo, athandalo ukuthi asisize ngelinye ilanga. So bantu baNkulunkulu into emele siyazi siqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi konke ozindla ngakho ukucabangayo uJehova uMdali wezulu nomhlaba uzokubona. And mhlawumbe uzobona ngevideo suphendule kumbuzo wakho. Mhlawumbe uzobona ngosithunywa sesifike ekhaya lakho kanti sizokuphendula these questions onawo. Yonke le mibuzo olibele uzindla ngayo, olibele uyibuza ngayo, olibele ufisa ukwazi noqonda ukuthi kahle kahle into ukuthi yenzeka kanjani, into ukuthi isho ukuthini, ukuthi nokuthi. Kahle kahle why abantu sebefaka ngakulezi ikhathi ugcina kudala kwangafika kanje. Kahle kahle why manje i-technology siyande kanga. Kahle kahle manje kahle kahle uzibuze zonke izinto and uJehova uzobona ukuthi okay mntanami ulambele ukuthi njengamanje okay angimfit.
okay udinga ukuthi njengamanje okay angimnikeze because uhlale lokho njengomzali. And into engiyithanda kakhulu ngoNkulunkulu, akekho ambukela ekuthenini loyana ngeke aze afidwe whatever ngoba nakho engumkhulumoni. Cha, sonke siyizoni phambi kaNkulunkulu. Usho njalo uJakobe uthi wayiqe wodwa umthetho usufana noyiqe yonke. So sonke siyizoni ngaphambi kaNkulunkulu. Sisikalela nje umusa wakhe. Sihlalele nje ukuthi sicela into ethelo ngaso sonke isikhathi. Sihlalele ukuthi sizidlambulule because each and every day umuntu uyangcola. Ngithi uyagqoka every day impahla zakho zenza njani? Ziyangcola. Intulu uhamba endleleni oshibilika wawo odakeni kuyangcola. Isitsha kade uphaka ngaso udla iparish singcolile, kumele senze njani? Usihlambulule futhi khona uzokwazi ukuthi uphinde usebenzise. Everything iyangcola, nomzimba wakho nengaphakathi lakho. Nendebe zakho uyakhuluma usanakile mhlawumbe lento oyikhuluma womba usizo waqamba maka bese uyangcola. Indlebe zakho uyahamba endleleni uze umuntu ethuka inhlamba bese indlebe zakho zenze njani? Ziyangcola. Amehlo akho uthi uyabuka cause ihlo libe lomfulu ugcwele uthi ayibuka lento awoma into engekho right into enyantisayo bese amehlo akho enze njani? Ayangcola. But you need to cleanse yourself ngaso sonke isikhathi each and every day ngokuvuma izono zakho, ngokugeza, ngokuhlambulula, uwashe izimpahla zakho ungazi repeat. Whenever wasuka wathatha istand ukuthi ngiyahamba ngiyaphuma ngendaweni ukuthi buya izingubo zakho ungalinge waze wangena engubeni nazo ezingcolile because attract every spirit and uzolala naso embedeni. Yonke le mimoya kodwa uyithatha emateksini uyithatha kulesa sitolo lesi Pakistani elishunqisa lezi impepho zalo ispirit sahlala kuwena wathenga futhi kulelo Pakistani yonke lento oyithengile ispirit sihleli kuyona. So zonke lezi zinto zizokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke le mimoya izizosondela izizohlala nawe, but udinga ukuthi uzihlambulule zonke izinto zakho ngaso sonke isikhathi uthi uma ulale. That is why kunezingubo zokulala nezingubo zokugqoka emini like pajamas, night dress nanani. Ngobani akumele ulale ngalela bhlukwe obukade ugijima ngalo whole day. Akumele ulale ngale yangubo okade uyigqokile whole day. That is why futhi izinto zokulala kumele uyigcine ekamereni ungaphumi nazo. I don't know if abantu bazazi lezi zinto. Usubona abantu begijima namagawuni emgaqweni uyibuza ukuthi kanjani igawuni akumele iphume kwayise. So abantu baNkulunkulu asaleleni sifundiseke. So ubuwena buyadlulela. So ngibona ngomhla ka 3 November ephushweni engazuthi ngifika ekhaya lami elikhulu indaweni nje esidaningi, indawo yokudlela. Ebese ngibona ubaba omncane because amanye amalungu omndeni bekhona ehlele ko sofa but labo uNkulunkulu bekade ngaholele kubona ngaleso sikhathi but beholela kubaba omncane to get isifundo ngaleli phupho. So uma ngibona ubaba omncane lo owadlulayo emhlabeni owashona ngimangala uthi hayibo baba ufunani lana? Hawu kubona baba washona nje ufunani? Ngibe nokuthuka kulo leli phupho. Ebese abantu abaseduzane bethi hayibo ubaba osanda kwenzana kho baba la umfana nje lona. Ngithi mina umfana, and then I closed my eyes khona la ephushweni and immediately bengazi ukuthi mengabe ngivala amehlo ami ngizobona into ehlukile. Enangampela kwaba kanjalo ngathi ngicimeza ngavula amehlo. Hawo umfana osehlala la ekhaya, umfana engamazi futhi oseyihlobeni usuka kude usehlala la ekhaya. So phinde futhi ngithi ngiyabuka hawu sekuphinde kwavela futhi ubaba yena futhi sephinde kwashintsha iform yakhe. So it's like libele kushintsha, you know, lezi zinto ezenzeka emaphushweni, you know, izinto ezenzeka ema-movini because dreams ngeke ngisho ukuthi we are just living a movie. Angidingi ngisho ukubuka, angidingi ngisho ukuya esinema bhusi kuhlezi kuyisinema mina each and every night. So singabantu kumele hlezi sazi siqonde ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba kuhlezi ezofuna ukuveza isifundo, ezofuna ukuveza isithombe, ezofuna ukusibekela, ezofuna ukusiqondisa siqinise ebese senza si-understand ukuthi lokhu kusho ukuthi lokhu kubhekene nokuthi lokhu kahle kahle ku1 no2 no3. So in this dream libele washintsha iform yakhe kwabo baba, washintsha iform yakhe kwabo umfana, and ngilibe ngithi hayibo ubaba nje niyambona yini? And kwavela oqhama umunye usisi ompofu egqoke nje isiketi esifishane wathi ngiyambona nami. And I was like awukwangcono angihlanye angiboni ngedwa lento engiyibonayo but khona nomunye. And ubaba wavele wahleka and I was like uhlekani? It's like he's still living, usaphila but nje manje akasaphili like literally njenganathi physically but ubuyena busakhona, ubuyena busafunctiona, ubuyena busakule ndawo. And ngaleli phupho bawethu ohlala ekhaya ezulwini acacisa kakhulu ukuthi lo mfana ofikile la usebenzisa izinto zikababa, usebenzisa izingubo zakhe, usebenzisa umbhede wakhe ulala kuona, usebenzisa konke kwakhe. So
it's like uphila impilo yakhe in a way or ngendlela ekanjalo. So mekuthi ngayibeka kanjalo kahle kahle lapha emhlabeni yonke into yomuntu kuba eyakhe ngqo. I remember nje seke ngabona enye i-video, I think it's Buddhism or inkolo ma-Islam or something, but inkolo thizeni lapha bechaza ukuthi kahle kahle umuntu, or I think it is that guy Sir Sadhguru, yes, Sadhguru, mechaza ukuthi kahle kahle umuntu kumele abe nengubo ezintathu zokugqoka. Mhlasimpe ube nekipa ezu3 nekete ezu3, mawumfana ikipa ezu3 namabhuluka awu3, ebese uba nengubo yokulala eyodwa, ube neshidi elilodwa, ube nesicamelo esisodwa, ube nezicathulo mhlawumbe ezu2 mhlawumbe ezokunetha amabhuzi, bese uzokushisa ama flip flops or whatsoever. Ebese uba nendishi yakho eyodwa, noma ube neplate lakho bindishi yodwa, iplate lakho, icup yakho, ebese uba nespoon sakho esisodwa, ube namabhodwa like kahle kahle lapha emhlabeni futhi ube wonke umuntu uphila impilo ekanjalo, because there are many spirits, because unensila yena umuntu, konke ongokwakhe kuyasalela, konke ongokwakhe kuyasabalala. It's either your genes, it's either insila yakho, it's either matha akho, it's either anything ebelonga kuwena iyasalela if uzokwazi ukuthi usebenzise into phinde isebenzise omunye, phinde isebenzise omunye, phinde isebenzise omunye, kanjalo everything engeyakho kumele kube yakho. And uthi mawusufa, the reason why ezichaza kanje ukuthi kumele ube nezinto ezincane ezilimited ukuze mawusufa uthi usugqitshwa lapha yama ukuthi uyagqitshwa or uyashiswa, because laba they believe more in cremation. Uthi masugqitshwa noma usushiswa ebese ushiswa na yonke into ebelonga kuwena ukuze ubuwena buhambe bonke. Now if echaza le ndaba, you can see azasho ukuthi abantu, the reason why kulezi khathi ukugcina bezokwazi ukuthi bakuhlonwe ngendlela abazokuhlona ngayo kwenziwa abantu abafana nabo, it's because umuntu unempahla yempahla athule ezu1000, wardrobe ukugcwele udonga lonke, ugcwele izimpahla zonke lezi ngubo zinensila yakho, zonke lezi ngubo zine DNA yakho, zonke lezi ngubo zinawe uqobo, zina something that belongs kuwena engamele idlulele, engamele yendawo. And then abantu baphinde babolekisana ngezimpahla, babolekisana zonke izinto, umbatha izithunzi zabantu, umbatha imoya yabo, umbatha kuningi kwehlukahlukene. Even when it comes to izicathulo, ukugqoka izicathulo zomunye umuntu, izinyawo zakhe, everything bantu baNkulunkulu i-contamination. That is why ngiye ngathi ngabeka ngathi yonke into ingumoya, everything ihamba ngespirit, everything ihamba ngomoya. So kumele siyazi siqaphele ngaso sonke isikhathi ukuthi yonke into ebelonga kuthina kumele kube yethu. Not that mhlawumbe umuntu onomona noma umuntu okanje, no, but kumele uzivikele ngaso sonke isikhathi, because anything can happen ngempilo yakho. Uzubona kube lula ukuthi amaphoyisa akwazi ukubamba isigebengu kwisini, abheka unwele lakho, because yonke indawo ohamba kuyona kusala unwele lakho, yonke indawo ohamba kuyona kusala unwele lakho. So ufikile wadlwengula lana nakaziyo ukuthi ubani, uzobheka phansi abheke azoza ukuthola unwele, is it forensic? Yes. So ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu, ama genes ethu, izinto zethu ezibelonga kithi akumele ngabe ziyasalela or ziba na something. So abantu bathwebuleka kalula ke ngalezo zonke lezi zinto. If uthatha izinto zakho ziyagcinwa, izinto zakho zokuthi ilale nkathi kwazi ukuthi kuthumbeke your spiritual being, kubizeke, because ngento yakho kungabizwa wena. Remember Abel, sizofika lapho. So as I was saying ukuthi abantu bazothwebuleka kalula, lento uJehova uMdali nomhlaba ethanda ukucacisa, abantu bazoklonwa, uklona abantu baNkulunkulu, i-process la khona kuzo create umuntu ofana ncamashi nawe, owena ngqo, ngokuthi kuthathwe igene yakho, ngokuthi kuthathwe amathe akho, ngokuthi kuthathwe igazi lakho, ngokuthi kuthathwe whatever ebelonga kuwena, unwele lakho or whatsoever. That is why if befuna benza lezi zinto libofuzo paternity test, bathatha la amathe akho, bese behamba bowenza, noma bathathe unwele lakho bahambe boqhathanisa babone ukuthi okay ngempela uyamzala ngempela kamzali nani. So as I was saying, abantu bazokuhlolwa kalula ngoba bahambe beshiya insila yabo yonke indawo lena, ngoba ubuwena butholakala ezintweni eziningi, utholakala emjulukweni wakho okuyiyona insila yakho. Because if I'm wearing lento le, I'm sweating kuyona, kusala insila yami in this cloth.
kusala ubumina, kube semchamweni wakho. Lo mchamo lo abathi eclinic ushiye, lo mchamo lo bathi bayotesta, lo mchamo ushiye ubuwena laphayana. Thulekele futhi kusikhwehlela sakho lesi abathi esibhedlela sikhiphe siyosihlola nanani ukuthi une-TB nanani, iqhamuka kuwena lento, inguwe uqobo lwakho. Ushiye nangampela isikhwehlela sakho. Kube yisey'nweleni zakho, sonke siyakwazi lokho, because ilapho kutholakala khona phecelezi i-DNA yakho, uqobo lwakho. Ebese kuba ilokho kusemqoka kakhulu-ke egazini, egazini, because igazi lingumphefumulo, igazi lakho is your soul. Lelo nikela ngalo, unikela ngoqobo lwakho yazi. Remember u-Abela esimbulele uKhayini umfowabo, wathi igazi lemfowenu liyakhala lisemhlabathini, liyakhala liyabubula, because igazi uqobo lomuntu, igazi uyena. Bese unikela ngalo-ke, kanti unikela ngoqobo lwakho kubathakathi. Ngakho-ke zonke lezi zinto zingathathwa abantu baNkulunkulu, futhi hayi nokuthi zingathathwa, zizothathwa kukhandeke umuntu ofana nawe. So what the Lord was trying to show me, uNkulunkulu azama ungivezela kuyona ngaleli phupho, ukuthi siyeze isikhathi lapho khona abantu uqobo lwabo luzothathwa ngenxa yokuthi izinto zabo eziselapha emhlabeni zisasebenziseka ngendlela engasebenziseka ngayo. Kusangakhanda umuntu abuye kube uyena ncamashi, and iyona imimoya into ezoyenza leyo, iyona imimoya actually iyayenza already. Because manje kuliswela abantu ukuthi kukhandeka abantu abayifake babe baningi kakhulu kunabantu abayi-original, khona ungeke uzokwazi ukwehlukanisa, khona ungeke uzokwazi ukusho ukuthi lo ukuthi lo ukuthi. Khona labantu labo bezoba izidlova nezidlavini, baqede nya, bakudala usize emhlabeni, badala iy'nhlupho ngaphezu kwey'nhlupho, badale konke ubudlova. Bona abantu bebulala abantu kalula amqobo umuntu. That is not a human being, sekuyisilwane kuphela, sekuyigobolondo nje kuphela, sekuyinto nje kuphela. Kufana nokuthi, as I was saying, ukuthi zizothathwa vele lezi zinto one way or the other. Kufana lezi zinto abazenzayo emaklinikhi, mangade uqeda ukuzala bayothatha umzanyana ngithi, buza ukuthi bawenzani. Bayothatha ngithi mangade uqeda ukusoka balithatha ijwabu lakho, buza ukuthi bawolenzani. Ziningi izinto abantu baNkulunkulu, kukhandwa ini nezingane la kuthiwa hey ungasikhipha isisu, abortion is free of charge. Khipha isisu lapha bayithathe. Because if imoya ikwazi abantu baNkulunkulu ukuthi izolanda isperm leso sikhiphile kade ubhizi uqeda wenza ucansi usulahlile ikhondom yakhe etoilet lakini, ama-spirits akwazi ukuzolanda lawo ma-sperms lawo, ahamba yokhanda enze whatever ingane ezoba zigqila lapha ngaphansi kwamanzi noma lapha emkhathini noma wherever la madimoni ebusa khona nala isebenzela khona. How much more lokho wena ozokushiya wazi live khona lapha kubantu abathakathayo ey'bhedlela? How much more wena uzokushiya wazi, uzoqonda ukuthi hayi uyazi kahle kahle iqobo lami into yami ukushiya nje uthi like uyanikela ngakho free of charge. Beyonqamba amanga uthi hayi sisazama senza ama-test ukuthi nokuthi hayi sizoyilahla le. Abazilahle lezi zinto, they use them. Ziyasetshenziswa ukukhanda amaphilisi, ziyasetshenziswa ukukhanda whatever abafuna ukuyikhanda ngaleso sikhathi. Kumele sazi abantu baNkulunkulu ukuthi labo dokotela laba, le mitholampilo le imithola kufa, kubhizi ukukhandwa ukufa kubantu usuku nosuku. Iy'nkinga le ndaba ngoba lona nayo-ke indaba la ibaluleke khona, nayo-ke la iy'nkinga khona, nayo-ke la i-trick khona. Lo okhandiwe noma efana nawe uzobe yisidumbu nje kuphela, uzobe engenamphefumulo. And umphefumulo ukona okwazi ukuthi kubuyiseleke lo abakubiza abantu abaningi ukuthi unembeza. Mina ngithi ubuNkulunkulu, because ngale nkathi uNkulunkulu ekhuluma nawe. If usenomphefumulo ngale nkathi uNkulunkulu ekwazi ukuxhumana nawe bese uyalalela methi uNkulunkulu ungayenzi lento, ungambulali. Ebese uyashaya ukuthasha ukuthi hayibo sengabulala umuntu, but if ungasenabo uNkulunkulu kuwena wenzela noma yini isinoma kanjani ngokuthanda kwakho nangokubona kwakho, awunendaba. And as I was saying ukuthi lo muntu lo khande ofana nawe akana soul.
ukhandwe ngomshini, ukhandwe ngaleya elaboratory thizeni akanamphefumulo. Remember usathane edala umuntu naye wamdala kodwa ahluleke umphefumulela. Wayithi ufuna ukufana noNkulunkulu efanisa naye. uNkulunkulu wamdala umuntu wamphefumulela and njengamanje nabo abantu baphila sebabona bathi sithi sathi simdala umuntu sangakwazi umphefumulela. Njengamanje senza njani? Siyaqhubeka sebadala abantu but sidala ifake, sidala abantu abayimshini, sidala abantu abazobulala abantu lapha emhlabeni abangenamphefumulo, abangenanembeza, abangenaMkulunkulu. Akazele lo muntu lo ufana nawe ukuthi azokwenza ubudlelwane nawe. Akazele uzodlala nawe. Remember imovie iGemini Man la khona uWill Smith kunomfana lapha wayekhandi actually kwangayena oyedwa babe baningi bekhandiwe befana naye but khona oyedwa ehleze emgijimisa, ehleze emlwisa, ehleze efuna ukumbulala and he was told ukuthi usendiwe ukuthi azombulala azoqeda ngaye. So thina labantu labo bazojabula ukuthi awu manje senginewele kwesemelifana nami ngwawe makade ngangifisa ukuba newele. Hello, leli wele ndini lizokubulala, lizoba isitha sakho. Uzele ukuthi kuzobusa yena afane nawe, kube uyena ozobizwa ngonothando, kube uyena ozobizwa ngosiphesihle, not wena. Into emele singelibala abantu baNkulunkulu ngesithi ukuthi asibe sinomona, asibe siyenyanya into ezoba yinhle, yethabise futhi ithokozise umuntu. Engathi ngahlezi umuntu ehlukumezekile kwisithi, engathi ngahlezi ekhala, engathi ngahlezi ehlupheka, engathi ngahlezi sosizini, engathi ngahlezi seyinkingeni, engathi ngahlezi edangele, engathi ngahlezi nje kungahambi kahle bekhathazekile. Kodwa ngoJehova uNkulunkulu wethu angeke kuze kube njalo ngaso sonke isikhathi. So ngalo myalezo uJehova wathanda ukuthi siwazi siwuqonda ukuthi eze ngibonisa leli phupho ukuthi siyeze isikhathi sesifikile futhi namhlanje lapho khona izimpi esibhekene nazo ziya ngokuya ziyaqina abantu baNkulunkulu, ziya ngokuya ziba nzima. Umuntu uzojabulela ukuthi unewele bebone ngazuthi lento iyachaza, ubone ngazuthi lento yinhle, ubone ngazuthi iyabukeka kanti cha izothatha indawo yakho empilweni yakho. Njengokuthi emndenini, like for an example, let's say kunobaba, ubaba nje uphethe kahle, hle nomndeni wakhe bayathandana, babumbene, bayathandana, kumnandi ekhaya. Ngenxa yomona ubumnyama uSathane ngathumela imimoya lebizwa ukuthi ama-monitoring spirits. And lama monitoring spirits azobuka indlela ophila ngayo, abuka indlela okwenza ngayo, abuka indlela ojabule ngayo, abuke yonke into akufunda ukuthi okay vuka ngalesi sikhathi, udle ngalesi sikhathi, uthanda ukwenzani, ukhuluma nobani, uhlala nobani isikhathi esiningi, ukhuluma kanjani, uphila kanjani, uthanda lolu hlobo lesport, uthanda lolu hlobo lokudla, uthanda ulala ngasiphi isikhathi. Abuke bafunde yonke into. And kuyothi ngelinye ilanga limbe izisebenzi zesitha zimbulale lo original, zimlahle la zingamlahla khona or zenze whatever ngaye. Ebese lo okhandiwe okloniwe ofana nawe kube uyena uthatha over empilweni yakho. As I was singing ngibona ubaba mina bathi kumfana. It's because ubuyena busaqhubeka, ubuyena bula. Ngani ngezinto zakhe, ngani ngengubo zakhe, ngani ngempilo obekade iphila lapha emhlabeni okula kusale khona insila yakhe. And then masiqhubeka impilo yakho ke akezo iqhubela ukuthi azoqhubeka ezojabula nomndeni wakho, but usezoba isidlova isilwane, usezomshaya unkosikazi. Kade nijabulile ashintshe ubaba, usewubaba oshaya, usewubaba onenkani, usewubaba ongeza, usewubaba ophuza ngalala ekhaya, usewubaba baba kwenzekeni. Liyaklona leyana ilise silwane lesiyana. Senzela ukuthi lo nkosikazi nalomndeni uthwale kanzima, senzela ukuthi lo nkosikazi ahleze ekhala insuku zonke, senzela ukuthi bahlezi behlupheka angasalilethi imali ekhaya. Zonke izinto kade fundwa iminyaka ngeminyaka, sidlwengula ingane, sizenzele umathanda nje. Ngizothi silwane abantu baNkulunkulu ngoba into engadalwa ngoNkulunkulu number 1, number 2 into engenzi njengomuntu kodwa iphathise kwesilwane, into engalawuleki. Ngaleyo ndlela kumele sikwazi abantu baNkulunkulu ukuthi sesiqalile vele ukuphila nalezi zinto lezi ezikanjena. Siqalile sesilwisa vele. Okunye ukuthi akekho ozolambula, akekho ozoba nendaba ngoba ukubusa kwazo lezi zinto emhlabeni nasemzimbeni, the more sizandisa ukubusa kwazo kuzokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi balekelelane basizane phela. Let's say for an example kubusa kukhandwa kakhulu lezi zinto ziba amaphoyisa. Imagine amaphoyisa amadimoni azoba nendaba amafoni ukuthi awu mangisendaweni ukuthi ngiyadlongona nani, bazoza uzakwenza vele lapha nani ngeke baze bengene lonto.
So sizobusela uzohlukumeza nokuzothotharisha abantu lapha emhlabeni. Masiqaphele sivula amehlo abantu baNkulunkulu konakele. Ayisekho indaba ukubuyela kuJehova nje kuphela. Simbize seseduzane, simlangazelele sifuna umbuso wezulu satholakala. Akusekho kunye abantu baNkulunkulu. So ngeke beze batatazele. That is why njengamanje yonke into izobonakala i-useless emhlabeni. Abantu bazobona ukuthi ngcono bazibulale baqede ngempilo zabo ngoba vele impilo inje. Kanti le mimoya egcwele ebusayo eziphilelayo ezenzela umathanda. Ngempela abantu baNkulunkulu konakele emhlabeni. uJehova simdinga nsuku zonke ukuthi asisize, ahlale nathi, ahambe nathi, akhulume kithi ukuze sikwazi ukuqaphela, sigawule sibheke lapho sihamba khona. Yikho umoya kaNkulunkulu siwudinga njalo. So iqiniso abantu baNkulunkulu le ndaba. I-cloning izokwenzeka. And mase sikloniwe lowo muntu loyo uzodila nawe. Uzodala inxushunxushu empilweni yakho, uzodala inxokozelo, uzodala ubusizi bumnyama, uzodala konke okubi ongakuthandi, ongakufisi, okuzokhalisa, okuzokwenza ukuthi uvele ubone ukuthi ayikho lento. But the solution nenhlezi ngiyibeka ukuthi lihle ithemba ngoba usaphila umuntu kaNkulunkulu. Sisodwa isombululo, asike sinye uJehova umdali nomhlaba kuphela. Yena yedwa ongakusiza, yena yedwa ongakusibekela, yena yedwa ongakuqondisa, yena yedwa ongakulekelela. Yena yedwa. So nangalomzuzu nangalelo hora, umnyalezo uhlezi semqoka abantu baNkulunkulu. Ngaphezu kwayo yonke into ukuthi abantu baNkulunkulu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengo nesinto because lezi zinto zikhona vele soyibona sobhekana nazo. Ngeke ngithi hlale enkosini khona kuzobe yona ezokupha amandla, ezokupha isibindi sokuthi ukwazi ukuthi lezi zinto uzibona zenzeka, ukwazi ukubhekana nazo. Izokuqinisa, iqondise, kusibekele ihambe nawe. Ngoba kukhona angeke sekujike lokho. Kukhona kuyaphila futhi kuyasurvive and kuyanda kakhulu ngokuqala kuyagcwalisa umhlaba. I remember nje quote udadewethu Sister Celestial wase-America esho ukuthi already sebe 60% ahead of i-population yabantu. Imagine 60%. And akuzogcina lapho. And we watch ama videos lawa ona vidi about ChatGPT zonke la ama robots lawa khandwayo. And elinye liyasho ukuthi I have to destroy a human being. I have to. Not that it's one tool whatsoever. It has to. Kuyaphoqa. Izinto zikhandiwe ubumnyameni bantu baNkulunkulu zikhandele wena ukuthi izodila nawe, ukuthi izobulala wena, ukuthi because mase zibona lezi zinto ukuthi zihlakaniphile kakhulu nathi, they will want to be ahead vele. Mase zizibona ukuthi zi-right ziningi, awungeke zidlala umuntu oyivila kanje, umuntu ukuthi umuntu engenandaba, umuntu ilazobusa khona. So bantu baNkulunkulu basiphendukeni manje. Uthola ukwazana nenkosi usaphila manje. Uthola ukusindisa, uthola ukubhabhadisa, kuphenduka manje. Ngoba uJehova uyakubizana namhlanje. Nibuyele kuJehova lisekhona ithuba. Yabo uma usavuka, usaphefumula, usabona, usanemizwa, usahamba, usakhuluma, usanethuba, usanenhlanhla. Lisebenzise leli thuba. Ngoba kubuhlungu kakhulu ukuthi imela phela, imela hamba, masophinde libe khona elinye njengalo. Lisebenzise leli thuba ngobuhlakani obukhulu kunaqala. Manje isikhathini sokugcina abantu baNkulunkulu, isikhathini sokuphawula isilo. Qaphela ukwenza kwakho ukuthi uzifaka lophu uphawu ebunzini lakho nalahlanganeni sakho. Ngoba either way khona uphawu olufakayo. Ngokukhonza uJehova ufaka uphawu lokuphila okuphakade. Ngokukhonza izwe nobubi balo izinto ukhonza isitha ungaboni, unganakile. So insila yakho ubuwena buyadlulela. But awungafisi ukuthi ukhanda omunye umuntu njengawe ngoba ngeke uzukuthola ukuphumula, ngeke uzukuthola ukulala. Singavuswa njalo ispirit sakho ngenxa yonke lento esikukhona. I'm not saying ukuthi abantu ake bathathe wardrobe babo bashise zonke izimpahla zabo, but ngithi qaphela. Siphile ekhathini enzima, ekhathini zobumnyama. So inkosi ibe nani.
enibusise niqinise inisize niqine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlezi nazo uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Cela nje ndlulisela amazwi nakwezinye izinkundla nakwabanye abantu bathola ukuphulukisa. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Instagram uLihle Ithemba went with I am Mzobe, and then uFacebook uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona imibhalo for abantu abafremote, bese kukhona ama-short 10-minute clips for bonke abantu umalangazela ilizwi likaNkulunkulu. Nkosi ibinani niqinise nibusise kakhulu manje kweze kuphakade. Amen.